Yazi Chom sengiqedile assignment English. Assignment English. Bekune assignment. Sayinikezwa Chom. Sizoqala namhlanje. Ngiyaphoqa ke Chom ngoba mina sengizayihambisa ngisho ihambisa. Yazi khona ukuthi ngifuna ukutshela yona. Yila Chom. Phela uma uthile ngale yandaba leyo ukuthi ena befuna ngidayisa kumashonisa. Namanga Ukutshela nje. Awuchom. Kodwa vele nje umakho ngazi ngathini Chom. Kodwa nje vele bengeka yenze lonto. Mhlambe edito mashonisa. Hayibo. Uma ngiyamazi umsazophinda enzele izinto zakhe. Ngeke Chom, angeke. Ela. Imake phela Chom ngale yandaba yabandile. Omunye uyathanda Chom usudlala kabuhlungu. Usudlala nje kabuhlungu. Bese sifundile. Okay. Banele mfethu ngisize la answer 1.2. Banele yini manje bantwana? Ngicabanga indaba olwethu lapho. Mfethu indaba yakho nokucabangana nale ntombazane. Le ntombazane ngitshela indoda le ntombazane lesikhulumile nayo nje nomngane nayo. Hawu kanti yini? Le ntombazane le uzoyithola na kanjani? Mfethu ngiyayithanda le yangane. Mfethu uzoloku ukhuluma ngothanda asibhale la sifunde. Ambuthe ithini answer 1.2. Mina ngiyifundanga lento. Leyo ngicabanga no. Siyabona manje awufundile uzoyithola le ntombazane wasiqhubeka isibhale la. And then kwenzakala la endlini? Siyafunda. Niyafunda? Yeah. Ngezwe igama lamantombazane nje lindiza phezulu. Yini? Thini into? Amantombazane sibeke nayo egrouphini. Ngibeka nayo egrouphini. Ikhona into ebhala ukuthi intombazane la? Cha. Usuqonyiwe wena? Cha. Umncane kangaka? Cha. Mina ngilindele umfowenu mina olesikoleni engakhuluma indaba yakhe namantombazane. Hayi wena umncane kabi wena. Wena usuka lekini ungathi uzofunda uzobonisa ingane kaShezi. Vele ungiphumele manje. Uzolibazisa ingane yami. Sizobonana nawe wena. Sizobonana nawe. Kanti ngiyakutshela nganibeka ulibeke ngimile. Kwaka. Sawubona. Yebo sawubona sana. Unjani? Ngiyaphila kunjani? Khamba kahle. Yebo khamba kahle sana. Yini kwangathi nje uyatatazela nje kwenze njani? Relax, abeke umaphansi. Angizile ngokuzolwa. Sizoxoxa nje. Kahle into engiyizele ile ukuthi ngigcine ngikusendele voice note kodwa uzange ubuyele kumina. Njengoba ungabuya ngamina ngase ngithi angizoyigcizelela le nkulumo le engangisho kwi-voice note. Njengoba wagcina uthe singabona ukuthi senza kanjani indaba yokukhokha imali yami ngoba unayo imali vele uyahluleka ukukhokhela ukuthi sibone ukuthi indodakazi yakho senza kanjani. Cha bese ngidecide impela cha angivele ngithathe yona bese ke into iyaqonda ngikukhokhele nje into iqonde nje yilo daba ngelizele la. Bandla Sandu bengicela sikhiphe indodakazi yami lelo daba ngiyacela. Hawu. Wentombazana, kade kuwena yini oqalile lento ukuthi uthi asibone ukuthi senza kanjani ngoba manje imali awukwazi ukungikhokhela ukuthi
hayi Rawuni intombazana ngiyibuke angenzeni ngathi mina cha. Ngase ngithi hayi uthi ngiyicabangisise kahle lento. Sengidecide manje wena futhi ngibizele emumva manje. Ngusela ka manje. Ha? Kahle yayifakwe wena. Angikaze ngize ngikhuluma indaba yayo mina. Futhi mina umuntu obenqikaza udaba lwayo. Kodwa ngoba ngiyabona usuhluleke kaningi. Ngikunika ikhathi ngithi khokha imali yami ungakwazi ukwenza leyo nto leyo. Manje into isithi asancengana. Mina sifike kuphi esiphethweni. Nginikeze intombazane le. Ngikukhokhele. Ukukhokhela kwami sengizona ukuthi ngoba ungikweleta nje le mali ongikweleta yona incane. Ngizobe sengi-eda ngibona ukuthi inkomo engi-eda uzi kanjani ukukhomba ukuthi cha angixhaphazi ngoba ngikuxhaphaza. Sengiyamthatha nje undodakazi ngoba vele nami ngikhehlele ishayela lodwa. So manje ngiyafuna ukuthi ngithole umuntu ozokhona ukuthi angimoshele amasokisi lapha. Okay, Sanda ngiyakuzwa kodwa ke angicela unginike isikhathi ngithi ukukhuluma naye ndodakazi. Kahle uyazi ukuthi mina ngisebenzi nendaba yokuthi isikhathi. Kahle angizile ukuzodlala lami ngizokutshela ukuthi ngithi mina i-offer yengane ngiyayithatha. Leyo uthi wena ngibona ukuthi ngenza njani ngayo. Manje mawusozoloku ngikela ama-decent debt angazi ukuthi Okay, Sanda. angizela ukuzodlala la. Ngiyinsuku ezimbili bese ubuya neransi. Alright, ngiyabuzwa. Ngikho kufanele sikwenze. Don't call me. Bathanda phela azokhebela isigaqa. Yini manje emihle? Yazi bengitshela ukuthi uGundo uzokashintshi nje abomzali kodwa ke cha usevele wabaweswa abasathane kakhulu. Wenzeni manje uma olwethu emihle? Phela yena uzama ukudayisa olwethu. Umdayisa kanjani manje? Phela ngimzwile ngalesikhathi ngekitchen yena noSandate bekhuluma uSandate efuna ukwenza olwethu umkakhe. Hayibo ukhona umzali ongavuma leyo nto ngengane yakhe? Ukhona uma olwethu. Manje thina siwenze njani? Somsiza kanjani olwethu? Kwangayo ukuthi yena uma ezosayida nathi somsiza ke uma kwiside lakhe ke hayi uzoyibonela yena. Hayi sekucabanga kakhulu afase silale nje. Cha. Uma. Yini manje? Ndona nje. Kwenzakalani? Ngiyacabanga la indaba kaSanda. Kodwa ke kuhlangana yini futhi imali yaSanda? uSanda akasafuna imali. Yebo. Mangafuni imali kufunani pho? Ngazi sizokutshela kanjani lento. Kodwa uSanda usefuna wena. Hayibo ma. Hayibo. Kathi nje mina ngingasangifaka nje inkinga ngizeni. Akhumbula savumelana ngani? Ngiyazi mntanami. Ngiyaxolisa. Hayi ngeke ma. Nawe wenza imizamo njengomzali kodwa ngikwazi ukuthi ungidayise kuSanda. Ngikwazi. Ngiyazi mntanami kodwa phela manje usufuna ukukulobola nje akwenza unkosikazi wakhe. Hayibo. Akalobela ingane wena ma. Kanti ma sesivumelene ingane mina nawe.
Ngiyazi mntanami, kodwa-ke phela-ke uyazi nawe ngazama ukuthi lokhuze mina wanginqaba. So manje angazi ngithi ngiyaxolisa mntanami. Eyi ngeke mina ma, awungeke. Yebo ma, kanti mina nathi sivumelene ngani? Ngiyazi. Kanti ukweletwa yimina noma wena uSandra? Kodwa mina. Eyi ngeke ma, yibo. Olwethu. Sofela emanyaleni. Hawutsho, indaba manje ncapha? Ngizokhona ukuthi unosebenzeni manje. Indaba ngimatsho. Sebenzani futhi makho? Sikubuyile umashonisa phela sifuna ukudayisa ngami. Mina ngisazi. Angisazi nje. Ngishilo kodwa susuma ngiyamazi mina. Hayi mina ngisazi. Celile kodwa. Angisazi. Sithatha ukuthi angisazi nokuthi ngenze njani-ke manje. Ngisho mina sengiphelele amandla. Cabanga ukuhamba la ekhaya futhi. Ungahambi nje Jomo, wena hlalisa phansi umakho, khulume ngale nto. Hayibo, okwesingaki? Kodwa nje Jomo uyomela ukhulume ukuthi okwesingaki. Wena nje kumele ukhulume naye. Hlezi ngikhuluma nje noma into eyodwa ngeke phela sengikhathele nami. Phela kodwa nje kumele nikhulume. Ngeke kwazi ukuthi uvele uhambe nje. Uhambe. Ngisakwazi mina thamfezwe. Jomo, noma ngazi kodwa nje lento ecabangayo ngayithi. Ithanda ngathi awungisizi ngalutho. Hayi bye Jomo. Makhelwane ngithake ngixoxele nasesigaxa sendaba. Hayi kuyisigaxa sendaba mashezi. Ubanele usenentombi phela. Unentombi? Ngiyakutshela. Futhi ungabe ujabulile ke makhelwane ukuthi uyizwe le ndaba ngoba phela ikhathaza la kuMusa uthi awukazi umzwe le ntombi. Wavele wayizwa kubanele. Ngijabulelani nkosana oluncane? Ngijabule. Hayi ngiyezwa makhelwane. Hayi umthetho wazi uyingane. Kodwa ke siselapho nje hayi awungitshela uMusa ke ukuthi ubuya nini. Mina sengijahile nje ukubona umakoti wakho. uMusa amakhelwane uzobuya kodwa ungadatazeli uzobuya ukuthi kunini kodwa kona uzobuya. Singadatazeli. Okay makhelwane kodwa nje uthi ngamane ngajabula kakhulu. Hayi kanti ungajahi uzobuya ngesikhathi sakhe. Hayi asethembe makhelwane. Njalo ke sondaba. Ya olwethu phela. Nyenye. Ngapha nginendaba ezimnandi ngapha nginezinto. Ufuna ngiqale ngaziphi? Qala noma ngakephi? Ngiyaqala ama-bad news. Ama-bad news athi yena ngizwile umashonisa noma yakho bexoxa bethi yena umashonisa uzokulobola. Pho manje nihlanganaphi? Suqala ukuphapha njengakutshela ama-good news. Athini? Athi-ke ama-good news suyahamba la ekhaya. Uyibo, usongoba ukuthi mina ngiyahamba? Ngasuqala ukuphapha-ke. Uyibo, kuzongijwayela ngambo nangani?
Ngiphepha ngani? Ujwayela kabi. Ukubamba uzobona. Hayibo. Amahle la ekhaya nje idrama after idrama. Drama after drama kanjani manje? Phela uma olethu zamudayisa olwethu. Zamudayisa olwethu. Hayibo, kanjani manje? Hayibo. Ma olethu angenza kanjani nje? Uzomdayisa kuba? Umashonisa. Hayibo ma olethu uyazwa nenhliziyo embi bo. Nami lento nje kade ngiyicabanga. Umzala angenza kanjani into enjalo ingane yakhe? Ingane yakhe pho olwethu ingane yakhe. Hayi ma olethu sebehlule ngempela. Cha akakwazi nje ukuphila nabantu. Ngithi mina sebenzisani lekuthuba lokuthi nizinakekele nina, nizinake futhi ningabanaki bona. Nani babenganaki ngasikhathi benihlukumeza. Nani ningabanaki ke manje ngoba sebehlukumeza umashonisa nje. Azi nepoint ke lapha amahle. Nami ngiyalizwa le point. Qinisile amahle. Bafethu. Bafethu ma olezo uzawufika endlini. Bye bye ethu. Sure. Sawubona ntombazane. Hawu. Sawubona kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Hayi sengiphinde ngabuya njengoba ngishiya. Oh. Okay, sengiyakubona. Manje usubuyile ke futhi usuzobheka izingane. Hayi. Akukho kubi bengisazobheka izingane njengoba ngangishilo nje ukuthi ngithanda ukuzibona njengomuntu obeceliwe phela usayibona. Alela ke yazi bongixakayo ukuthi uMamkwena wangithumela la ukuthi ngizogada ingane. Manje sekukhona nawe ufonelana nawe ukuthi ufike uzocheckinga. Kade ingane ngiyihlukumeza yini? Umkwena uthi ngizombhekela khona umuntu oyemshiyile. Manje ufuna ukubona nje ukuthi zenelisekile ngize right ingane. Na phela wangitshela ukuthi uMamkwena unganakho kodwa uMamkwena mefuna ukwazi ukuthi ingane enjani akafonele mina. Mina phela umuntu owamletha la ukuthi azogada ingane. Ingane zi-right makuwukuthi zinenkinga noma ufunana indaba ongafanele mina hawumtshela ukuthi ngisafonele mina. Hey ngizwa kahle. Into zokungiphiphela ukudini. Hawu. Acaca nje ukuthi inkinga ziyanda ziziningi. Angikhiphe emudini ukusula nabantu bazosula bona olwethu olwethu. Nje umama uMkwena umjwayele. Hawu. Sanda. Phumelela. Uyaphila? Ngiyaphila kunjani? Njengoba ubona nje. Ngiyaphila. Hawu ntombi phela ngithi uzongifonela phela ngoba sagcina sikhulume kanjalo ukuthi uzobe usungithinta phela. Hawu ngibona uthulekile. Sengithi hayi angivele ngikwenzele kube lula nje ngiyifikele. Hayi Sando i-time angibanga nayo ukuthi ngikufonele. Kulungile. Asidlule lapho. Asike sihlalo dabeni. Savumelana ukuthi indodakazi uyanginika yona usala ubona ukuthi wenza kanjani ukhulume nayo. So hamba wafika phi ke nodaba ilokho engikuzelela. Uthini into?
Sandra, indodakazi bese ngiyazisile ngalolu daba lolu. Kodwa manje inkinga phela indodakazi wami usesemncane, bekakavumi. Bengisacela simnike isikhathi sokucabangisisa le ndaba lena. Kanti akubona ukuthi le ngane yakho wena uyayizala nje uba wakade uthe wena ufuze unginikeza yona. Wena waqala ukukhuluma le nkulumo uthi wena le ngane uyanginikeza yona. Mangabe sekuyimina ngithi le offer ngiyayithatha wena usuqala manje ukushona le lamaqhinga akho hlezi unawo. Hayi khululeka kuzolunga Sandra, ngiyacela bandla isikhathi esincane nje sokugcina. Hey yakukhalisa sikhathi la. Isikhathi sami siyimali mina. Angidlali, ngiyasebenza. Sengunikeza ikhathi eziningi ngabe ithuba lokuthi ulungise lento wena isikhathi sokudlala wena. Kahle kahle nje uzongihlanyisa wena kahle. Usuqala ukungibhedela nje. Angani uma uyibona leyo nto leyo. Hayi into kufanele yenze ngivela unginikeza imali yami manje. Siphume nje endabeni ukuthi sikhuluma ngendaba yengane ngoba phela wena ngisilima manje. Sandra phela imali anginayo nje. Manje uhlolo yini ukulungisa indaba yengane pho? Ithuba lokugcina ngcilile kunikeza lona. Mangibuya la. Soxabana. Yo, hayi cha. Go. Ba, Amen. wena ba. Son. Okay, guys. Ya mshana. Ngani? Siyaphila mshana wena. Yaphila. Ngangena. Ngangena. Ngibona ngathi nje uyangivimba ukuthi ngangena. Kuyaphuthuma la ngifuna uphumelele nomtholo. Khaza phumela. Uphumele. Ngazi. Kunesikhathi ephumela. Yini ngisole ngathi ukhona kodwa. Okay ke Mr. Mashalisa ngakamkela Mombeka. Uyathanda phela ukudlala ama game akhe la. Amacashelana. Mbabheka phela. Hayi ngizombheka vele fanele. Phansi kombhede nje mhlawumbe. Sawon. Kunjani? Kuhle ke mawuphila. Ngamthola ma. Oh, Okay. akekho yibi. Kuhambe nini? Yamazi. Ya. Manje akuchazela. Useke wakhuluma wakho ukuthi kunodaba esilixoxile naye ulithinta wena. Bese ngitshela kodwa angihlangani mina nalento yini. Kanjani ngoba phela ekukhulumeni kwami naye wathi uzosala bona ukuthi ukhuluma nawe kanjani and mengifika mina la ngithatha wena and ngiyakulobola uyahamba nami usuzoba isincanakazana sami uyongiphekela lapha ekhaya. Ngazi kuba mina ngithe angivumi. Hayi siphumeke lapha ingavumeni kwakho ke kumele kodwa wazi ukuthi usuqalile wayidala inkingi kodwa ngizoshiya naye message kuwena ukuthi mabe fika la umtshela ukuthi bengikhona futhi angisafuni lokhu ngikhuluma naye into eziningi umtshela ukuthi nje ngifuna imali yami ayibekela phansi mangenzeki lokho ngizomchitha ubuchopho uyangizwa ngithini umsize kunjele yena lokho sisale kahle uyazi. Mr. Mashalisa.
Siza. Ngiyabonga mntana, ngiyabonga. Thando. Ngiyaphathela indaba ezimnandi Thando. Yini manje emihle usuqala uba mama kubosi. Uma ngikeke ngakuxoxela indaba. Hayi cha qhubeka lalela. Okay phela. Wena lokhu hleli lapho uthwa indaba. Yazi nje ngoba kade ngikitchen manje. Ngihlangane noGundo ngayithelakene. Wathi ngifike ngivule ngitshela uSanda ukuthi akekho. Cabanga. Wafika-ke sengivula ugijima ngena phansi kwetafula. Bengathi Gundane ngempela cabanga-ke lapho. Hayibo, ngempela ma olethu ungene phansi kwetafula. Hayibona kuba ubukhona nje lapha. Yazi hayibo kubonile. Hayibo unedrama nayo ma olethu engazangene phansi kwetafula pho. Ya, usengaze vesangene phansi kwetafula. Ngikutshelile nje ukuthi impilo yabi njengabe uTom and Jerry. Phela uSandu ubukeka as ikati mase ukuthi uma olethu-ke yena-ke uyigundwane phela selifikile ikati usezobuyela emgodini wakhe. Yambona ukuthi uhlekisa kanjani hayi cha. Kodwa nawe ubhayizile emihle kube bekuyimina bengizofika laphayana esefikile uSando mina ngiyibhekise phansi kwetafula kube ngathi khona into engiyibhekayo mase ngambuza ma olethu lapha phansi kwetafula. Yazi nami ngicabangile leyo nto ukuthi ngimcabangelile nje indlela aqashe ngayo. Kodwa nawe ubhayizile mfethu. Mfethu sibuke imovie siqhubeke. Wozala. Yazi ntombi yami, ngigcine ngazwanga ukuthi uphethe wathini ngendaba kaMashonisa. Hayibo mangathi ungangifaki nje into zakho nomashonisa mina. Ngiyazi ukuthi ngiwathi angakufaka into zami nomashonisa. Kodwa ke phela manje ukhona wena uyisolution uyingane yami. Sengaze kwenze njani ke? Sengaze kufe mina or kufe wena noma kufe uBlue. Ukhona wena ungaxazulula lenkinga le. Hayibo ma angazi kodwa mina ngikwazi ukunisiza. Hayi ke shuthi ke ntombazane uma ukuthi awukwazi ukungisiza, thatha na imgodla yakho. Ungiphumele ngendlu uhambe uzobona noma uthola isoka, uyohlala nesoka noma uyakubaba wakho. Qosa izinto zakho ungiphumele kulendlu. Yebo mina manje ngikwazi ukuxoxa wena la. Uyakhohlwa ukuthi awusiyena nomnikazi walomuzi ngikwazi ukuhamba. Ngiyazi ukuthi akukhona kwami la. Kodwa ke ngicela ungiphumele noma ukhuluma into eqondile. Angazi ke mama. Kodwa ke sithi ngiyavuma ke lesi sicelo samashonisa. Kube into ephelelaphi? Hawu, phela lokho ke kungabe into enhle mntanami ngoba phela uyimisele ngokuthi akhokhela amalobolo. Isikweletu lesi sinaso bese siyasuleka ke. Oy hayi kanti kalobole mina ngeke ngikwazi nje ma wena ma uyangidayisa lento lo yenza la. Uyangidayisa ma ngeke ngikwazi. Hawu we olethu uyahamba ngikhuluma nawe. We olethu. Ngijwayela kambi lengane ukuthi uzohamba la. Ngijwayela kambi we olethu.